Hello? Yebo. Ya Ndlovu ngibona ukuthi uyangifonela. Ngikufonela. Yeah. Ukuthi khona la ngigcine ngishayeka khona. Yabo. Yeah. Ukuthi angazi ukuthi elami icala ngokuthi mhlawumbe kukhona la sidelelana khona ukuthi okwami kuphi lokho engikwenzile okuzogcina mhlawumbe kwenza sigcina singasazwana. Ndlovu mfowethu mina angifuni ungifihlele uma unenkinga nami. Kade futhi wayiqala inkinga kimi, yabo. Hawu. Yabona kwayiyona lento futhi eyenzakalayo mina Ndlovu ngikhombisa ngokusobala ukuthi nenkinga nami. Mina Ndlovu mfowethu ngiyakuhlonipha yeso. Kodwa ngendlela owenze ngayo mfowethu mina inhlonipho yakho usuyiqedile kumina, yabo. Usuyiqedile inhlonipho yakho kumina. Ngeke ngizongilwe nawe mina ubhuti, yabo. Ngizobona ukuthi mangabe kuwukuthi ngempela fanele ngilwe nawe ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ngeke ngizonilwe nobhuti wami mina. Ngoba uzongehlula. Sewashintshana manje ngoba phela wena usukushilo lokho. No, lalela, awungizwa. Ngilalela. Ngithi mina kuwena ngeke ngize ngilwe nobhuti ngisho lokhu. Ngeke ngize ngimiselane nawe amanqindi. Mangilwa nawe khona indlela engizona ngayo nawe. Yabo? Lalela ke Mdumazi. Yeah. Yabona ke Mdumazi ngimdala kunawe yezo. Ngiyakwazi lokho. Ukusatshisa wena kuzohamba kuhambe kube kungipheke kuphele kimi. Yebo. Angikwazi mina mfowethu lo. Mangabe uthi ngiyakusabisa mfowethu kushuthi kahle kahle into ongifonela yona ayikho. Ngifuna ukukutshela lokho ukuthi Mdumazi noma ungenzani wenzeni. Usukhuluma lokho bokukhuluma ngikuzwile kodwa ekugcineni msungisabisa. Yebo. Ngenza kusabise mina. Futhi anginazo isikhathi sokwenza lokho. Yebo. Khona nje khona mina ngizama ukutshela ukuthi Mdumazi kufanele ngabe ayenza wena. Njengamanje ukuthi usuke kimi uhamba ukhuluma nesifebe sakho leso uphume kimi. Lalela-ke Nkosi. Ungathi ngiyokhuluma nesifebe sami. Yabona. Anginaso isifebe sami. Ungathi ngikhuluma nesifebe, anginaso isifebe mina. Yabo. Ukhulume nentombi yakho ke leyo. Yabo. Siyakhuluma-ke manje. Siyakhuluma-ke manje. Phuma-ke kimi manje. Yabo. Mana-ke Nkosi, kahle kahle umuntu owefonela mina ubani, wena noma mina? Wena ofonayo njengamanje. Cha, ngifonela ukuthi ubungifonela. Angisho. Ngiyabuza manje wena ungitshela into ongitshela yona. Lalela-ke Ndlovu. Uma kuwukuthi inkunzi uzongitshela lokho manje. Asingakwenzi nje ngathi singabafazi, yabo. Mina Nkosi anginankinga nawe yazi. Yeah. Anginankinga nje nencane nawe. Futhi estudio lapho ngeke ngize ngisatshiswe wena ukuthi ngizoza khona. Angaze ngikhuleleke mina emathangeni ngisisibumbu, yabo. Lalela Nkosi, lalela ngitshele mina. Mangabe ukuthi mhlawumbe bahlale bekutshela ukuthi uyinsizwa, noma mhlawumbe lezi ibhamu zabafazi ngiyiphathani ngibona ukuthi nosabisa thina. Nkosi mina ungangisabisi mina. Angisabisi mina. Umdumazi. Yabo. Wendlova, ukuthi ngikulalela. Lalela. Yeah. Icala lami kuwe ukuthi ngahlaba intombi yakho. Ilelo. Ayawazi uyihlaba intombi yami ngahlanya. Ilelo icala lami. Ayawazi uyihlaba intombi yami. Ngangazi mina ukuthi intombi yakho mfowethu. Ngangeke ngiyihlaba. Wena kahle wena Ndlovu uzomoshalela icareer yakho ngoba uyafayisa. Lo mfana osenkandla uyokushiya mhla efa. Ngoba usazofa vele ugijimela umculo wawuthwalela. Wena uqisha naye uthatha impilo zakhe ungazazi. Yabo. Uyena. Mina ngifuna isishendezana. Uyena nakathi ngihlaba intombi yakho kanti. Hayi Ndlovu kahle ndoda. Hey, ngiyabuza. Ungenaphi lapho? Ungenaphi lapho? Uyangena. Ngathi ngabafazi nonke nje. Kodwa ngumfazi omuhle mina ngoba ngumfazi ovukelwayo. Uyabo. Ayasuka. Uyabo. Uba ungavukelwa. Cha ngisho mina. Ukuthi ngumfazi omuhle. Wena total usungazi ube busy noma wengane yami uloku uphansi phezulu ishimane nantu wena. Ngimenzani? Hawu. Ubhizi ufuna ukungihlukanisa nomuntu wami, usutshelela umfana lo engiphila naye. Ngeke ngihlukane nomuntu wami ngenxa yakho mina kodwa. Thathela into yakho le uyeke mina Mdumazi. Hayi, kahle wena total ngiyathanda mina. Yabo. Ngakho lo engamlobola.
yabo lo gqoki lokhungane ama all-star angcolile noma ngathi ugqoka kanjani kodwa nje asuka nizibotho kahle kahle nini ngilwisa mina nje nazi ngilwiselani ngizibotho nini ngiyaxolisa futhi ngokuhlaba intombi yakho ngangazi ukuthi hawu uyafisa ukuhlaba intombi yami ngizokusendela imessage ekhombisa ukuthi usafisa ukuhlaba intombi yami uthi nje ungayithola usuku olulodwa namanga mfana ngeke uyithole ngosila ngabo labo lombileni libahlaba abadicikile wale enkali yibo laba bakho ngizokusendela khohla mkhulu ngashaya emhlangeni le amen hawe kanti umhlangano yini mntomazi umhlange lesibhamu ezosifaka ekhanda kuwo abhaye